eminingi iyawo. Amadoda ayalala kuze kusekuseni. Umama wekhaya akanelisekile neze. Madoda, woze kaBabu Dokotela sikunikeze iBlack Stick. iBlack Stick umvusanduku wamadoda uyiqinise, ikhule kakhulu, ibe namandla, kujabule umama egamelweni. ngeBlack Stick. Madoda, ungathembela kwiBlack Stick kaBabu Dokotela. Sishayele ku 082 459 1816 noma ku 082 459 1816. Sicelele iBlack Stick kaBabu Dokotela, kujabule umama egamelweni. Siyabingelela Babu Dokotela. Baba wesizwe, ubaba ojabulile ubelapho wendabuko osebenzela eBhilidini kuthiwa iNedbank House Building, inyanga yasemafletini. Hayi siyabonga kakhulu. Dokotela sathoza kakhulu, siyabonga kakhulu ukuthi sibe nawe namhlanje. Sibukele kakhulu futhi umuntu obukele Babu Dokotela TV. Dokotela siyabonga kakhulu. Dokotela ngiyazi ukuthi sesikhuluma izinto eziningi kakhulukazi mase sokhuluma nawe. Futhi iqiniso lethi nabantu nabo bafuna izinto eziningi. Kakhulukazi nakuwena Dokotela. But mhlawumbe ake sikhulumeni le Dokotela uyichaze ukuthi iyasebenza noma ayisebenzi noma isebenza kanjani. Nangu umuntu ufuna isithwalo, nangu umuntu ufuna uphondo lwemali, nangu umuntu ufuna isithwalo samajuba, nangu umuntu ufuna izinto eziningi, but ekhaya khona ngisho sofa. Lento leyisebenza kanjani Dokotela? Yabona iyahluphile le nto ngoba lento iqala ekhaya kuqala. Ngoba siyakwenzela thina izinto, uyafika lana uthi hayi Babu Dokotela ngicela into yekhasini, ubandele ekhasini okuningi 30,000 uhambe ubuye nama challenges. Mase ngithi ekhaya ugcine nini? Ethi hayi manje ekhaya khona nje odadewethu basebazala gcwele angibuza odadewenu, ngithi ekhaya ugcine nini? Uyathola lo muntu une friction nabazali bakhe. Abazali bakhe babambe into zakhe kanje. Yena uzozifuna enyangeni. Into ezibanje uma ngafika negrocer nje abazali bakhe bangasidedela lesibusiso. Yena sesiyele enyangeni. Ngoba manje abantu bafuna izinto zokuthwala osofa nje abacheap ba 12,000. Aba cheap osofa ba 12,000 bahle futhi. Bahle kabi ne-coffee table, ama coffee 999. Lokho aba-China icwebezela kuyifake. Nalama TV lawa ngena guarantee ama China lawa adlala 3 colors 3,500. Uyazi ekhaya ubungasane nje ube no 20,000 uthenge zonke lezi zinto lana kule zitolo ezingasile ukufaka eveni emotweni awubangajabula abazali. Fike nje nabo lo sofa abaplastic abacobezelayo abaphucukayo ne-coffee table lengathinto ungathinta ngoba iyawa phela. Bangajabula ekhaya bafakela iTV le evesi iyaxhopha vesa. Uyambona nje ugogo ethi idlala iTV ethi aningibuka ibuko iningi ngibuka zami iTV ngathi iyangixhopha ivesi yamaChina yabo idlala u3 colors. Uzokujabulela ugogo lokho. Akuqale kanjalo ukuqala. Qala ulungise ekhaya umuzi uthi ekhaya ugogo abe right. Athi kodwa uNkulunkulu akubusisi. Uyithathe imali engaka uthi gogo ngithe ngizame ma anginalo ukuthi angizame ngoba ekhaya libe lihle. Ngihlala lapha emafleshi ode ekhaya kube nje akube. Uyazi umata imali nomata u50 rand. Mata lo phansi u80 rand. Thenga umata abawu2 base dining room. Uma ungenayo imali uthi hayi ngeke ake sikhipha enqwa ngifuna ukufaka umata abasha nje la. Ugogo angajayiswa nayi lokho. Uthi nje ufaka umata nje omusha. Lona nje obhedana. Kuphinde kubuyisele bona labo sofa laba bakhave ngendwa. Kuhle naloko. Before uze enyangeni qala ulanda isibusiso. Ngoba uhamba nje kanti into yakho ugogo uyibamba nje futhi ulala phezulu kwakhe afuna ukuyidedela. Thilona uzofaka amakhethini ke ukuthi uyafaka nje amakhethini nje ugogo lala khona ugogo umfakela amakhethini kahle upende uthathe uwhite wash lo pende chip umpendele ngo-white musu ufaka upink ngaphezulu kuphelile ugogo uzojabula. Uze ke enyangeni uzothatha ngoba manje abantu beza kuthina nezibopho zasemakhaya ekhaya bazwene. Mina angiyisoli futhi angixolisa ubaba uhamba ngePrado. Baba uhamba ngePrado and then ayikho into abangenayo. Babuka mina ekhaya iTV yile DStv. Le ugcina lebuka abantu abasebenza kahle abayikhokheli ayikho ichannel engadlala kuphela ibhethu ku remote because ngifuna bangidedele lento abekubona. Babu Dokotela baba wesizibawujalo ufana ukuhlala ekhehla lomlungu uma wakho ubuka yipi channel ku TV ubuka le ka 99 rand. Hayi ngeke asibheke nento izohlupha awuqale angisho ukuthi izinto ezinkulu ekhaya thenga amabhodwa ka Heart laba ka Amalena Ngalo 150. Thenga nje kona nje kakhona la ufika ngebox elive lokwase China okubhedayo okunevalo eziphumelayo thenga kona ukuhambisa ekhaya
uzobona bazojabula kanjani bese bededela lo khiye lo usuza kumina ekhaya nizwene kodwa Babu Dokotela Babu siyabonga Dokotela sathola kakhulu lapha iqhuma fast into mayinjalo but Dokotela akahle sebe siyikhulumeni le ngendlela eziningi ngayo inyanga it's a non fat inyanga ziningi even ungahamba la yako West nakobani khona ihlala emgaqweni yebo ngisho emgaqweni ziningi inyanga Dokotela but la siyikhulumele iqisila ngempela Dokotela ngabe lezi inyanga ziyawazi umuthi noma aziwazi umuthi kodwa mawubo Dokotela zinazi igodlo ke kuthiwa nasi isigodlo sayo lenyanga noma sigcina nje lana nje emakhoneni Dokotela isebenza njani le inyanga nomuthi nokwazi umuthi nokuba nesigodlo kwazeke nje ukuthi cha impando nayo uyabona lento ihlukile kukhona umuntu wesilisa mase kuzoba khona indoda abantu abaningi babona la minyanga abantu besilisa bawona amadoda ngoba kuba indoda kunento awubi nendoda uyindoda ongenalo ikhwe lakho ayiqala lapho ukuhlupha kukuphe ekhweni lakho awunalo umuntu wesilisa lento edawuthi ubushelwe irape ngoba vese umuntu wesilisa yabo ubudoda buya achieve umnyanga buya achieve uba nesigodlo uba nesigodlo la umuntu afikela khona umeze kuwena ube nesigodlo la azosetshenzelwa khona esinye isigodlo leso ube nesigodlo la azohamba ophahla khona ukuphahla nokusetshenzelwa enye into kukhona la agcatshelwa khona umuntu esinye isigodlo leso ube nesigodlo la umuntu ophakamisa khona izinto ezinkulu esokuqala isigodlo leso umuntu aconsulta kusona kuwena nje mefikile ezokubona nje ezobuza esinye isigodlo bese zosetshenzwa uyasuka ke la sebeyamthatha ke lutho sokubiza awuthathile yamuthi lo muntu uhamba ongcabela umuntu akaqatshela emva kwendlu njalo uqatshela isigodlweni engisho ukuthi sizoyibheka lento obunyanga ukuthi if wena ungafit kulo umbrella there is something wrong with wena uyona inyanga uphatha umuthi wazi imithi nje ngoba ufuna ukuba inyanga kunalama factors ofuna udlule kona kuqala yabo akuthi uthi umuntu uzoba inyanga ufuna ugqoka into ezicheap vese ngiyanihlula ngento yokugqoka hayi ngiyanihlula vese yabo yabo umuntu ufaka ibhanjela 6000 akufuneka ukukhuluma nabantu abaningi abasathenga imbuzi ezo3 lapho hayi into yokugqoka ngiyanihlula ngicela kakhulu yekani lento esikhuluma enye into ngifuna siyibuke lento njengabelaphi bendabuko asibe established siwazi umuthi mase siqale sivule izigodlo hayi isigodlo uvule izigodlo ngoba isigodlo nesigodlo siba nabantu abasebenza kusona mina nginesigodlo esise avoka kunenkabe ezothiwe ngibeke khona uma ufika nje uze kuzimbuzi kuzikaphu basebenza lo msebenzi wona nginabanye abase6 la akwenziwa khona into ezokuganga ngempela ke nakhona kunabasebenza khona nginabanye enginabe 19 floor abenza lezi zinto lezi ze-introduction yabo lapho ngoba ngiyinyanga I cannot be everywhere labo ke oza kwethu abanjalo abantwana nje noma obaba nje laba bangawutholanga umsebenzi obaba nje abangawuthola umsebenzi abadilizwe emsebenzini kaClover bathatha isinqumo sokuthi hayi ngosena ngidayise ngembizi yabo umfana nje ovese wadelela abazali bakhe washaya uthisha esikoleni wabalekwa egoli wafika egoli wahlala ehostel wasenodayisa ngemini ngoba abantu banenkolelo ukuthi amazulu azomuntu mekuwumzulu nje abantu bathengela bathwana ayibeza abaziphela abantu bawuvithiza uselo umuntu useyinyanga uyinyanga egoli wasemandeni emandeni azi ukuthi uyinyanga wayishala amateksi lamandeni wahamba eshayisa iteksi somuntu bese mbona ku YouTube na TikTok embathi ibhayilengo nento umsangane ethi makhosi khuluma gogo msangana lento ufuna sidlule kuyona siyikhulume ibe iqiniso kunalama characteristics oqala uba qualified kuyona awubi inyanga ngoba ufake ubuhlalo obuningi nezikhumbe eziningi ungenayo driver's license iyakhlupa leyo nto lo msebenzi usuwenzile embuzi ezu4 ilicense iphumile lapho ilicense iphumile lapho lento ufuna ke siphinde sibe conscious ngayo Babu Dokotela Babu sizibawujalo ufana umhleje ekhehla konje ngithe ngiyanihlula ngokugqoka hayi ngiyanihlula vese siqhubekeni Dokotela siyathokoza kakhulu hey wahambe etshotshwe imbuzi abantu emakhaya sesibona ku TikTok useyinyanga Dokotela asikhulumeni ngalento lena nangihla simpe usichazele isebenza kanjani Dokotela uma sokhuluma ngesambatho sedlozi sikhuluma ngomtewa sikhuluma ngonyambanga sikhuluma ngani hlanganisana kuphuma lapho Dokotela engeke mkhulu uthinta isoftware leyo u2023 model
akakathintwa abantu abaningi mesikhuluma ngamafutha kanyabhanga sikhuluma ngento okukhuluma nayo uyayigcaba lento ufaka igazi lakho phakathi uma usuyakhuluma ukuthi nyabhanga uma uphuma nje uyogembula uphuma uyodayisa etafuleni uphuma uyokwenza ukuthi uphuma uhambe yo-market eredweni ngeproduct odayisa utshela unyabhanga musa ethatha into uyigcobe nje kancane musa uyahamba umtewa umuthi otholakala kubantu baseZimbabwe ibona ke abafika nawo sokutholeke kulabantu abase-Bay Bridge ke bese beyotransfer ekuthina ke umtewa wona ke uyawuthatha ugeze ngawo ngoba uyozama into ethintana nokondla lengane wazilethe emhlabeni zingashongo uyozama imali ugeza ngomtewa uyoboleka imali ebank uyoboleka imali kumashonisa akafuna ukuboleka ngoba geza ngomtewa uzofika kunike isembulo sesedlozi sibaleka kakhulu ngoba ungazenza zonke izinto kodwa uthola ukuthi idlozi alikho ngakuwena ngoba la setshenziswa abanye abantu aba-understand lento ukuthi umkini kube khona umuntu oyisiyoni onentambo leyo enkulu engaka eboshwe ngazo zonke intambo le ntambo uyibeke lapha le ntambo uyisebenze kakhulu le ntambo leyana loya muntu ke loyana ke udinga ke wena ke isembatho sedlozi uma ukuthi unesimo esinjalo ekhaya Babu Dokotela baba sesibawujabule mfana omhle nje ekhehlela umlomo siyabonga Dokotela no siyathokoza kakhulu lokho hey lento nzima kakhulu lento Dokotela hayibo but ke siyajabula kakhulu ngathi ke amafutha anyambanga ngadingakala but Dokotela sabe sikhulumeni lento le isigubhu semali ke sasikhuluma so sikhuluma futhi because imali iyona into ebaluleke ngempethu umuntu abe nayo le iyona into le yenza ube namandla nezwi lakho kuzwakala Dokotela but uma usuthi ke nangu lo muntu lona one account efana neyakho bese ke uthola isigubhu semali kuhlangana kanjani manje lo muntu one account efana neyakho nesigubhu semali Dokotela isigubhu semali ake siqale sibheke nje kwasona ukuthi sakhelwe bani ethi umuntu Babu Dokotela ngenze business ngicela ungenze isigubhu semali no ngeke sikusize vese because it was not intended for people abanama business lento usuku yakhele umuntu ongena business osebenzayo othi even noma esebenzile umholo wakhe ukwazi ukwenza izinto zakhe lo muntu ke sithi ke akayithathe lento but okunye futhi eke singazange saba nethuba lokuchaza istorage saso lesigubhu sibekwa kuphi uthola iplate eluthayelana umusu ndlala ngama coins awu 100 rand noma not 100 rand exact uwabeke khona ke musu uthatha ke imali lento imali ke izohlupha ke uma isikhuluma ngama coins sikhuluma ngo 1 rand no 2 rand u5 rand ngicela singawusebenzisi ngoba une silver phakathi uphinde yabo manje uyahlupha kumunjalo ke then asize imali inde kuthi uyashiswa umwakhelwa isigubhu semali le mali esikhuluma ekuthi uyashiswa sikhuluma ngale mali eyifake labasakhele yona lo 50 rand ongawuye ubona phansi hayi la mali yabo then sikhuluma ngalabo 10 rand lawa esikade sibasebenza abadala iyona ke mali esithi iyashiswa kumusu uyifaka laphana ke isigubhu semali ngamabomu nje siwu 20000 and then angifuni ukufinyelela ekuthiwa seku special mina ngiyena salesman akunayinto ku special asikho ku special sikuthi nje sona sile mali le wena ufuna ukuthi usithathe ngawo 20000 mase siyokwenza lento kodwa ke mbukeli nomlaleli lento akufuneki ukudlalwa ngabantu sinento esibiza ukuthi i corporate scam whereby you advertise into ongayenzi umunikezwa lesigubhu semali asidayise this number 1 ukuthi uyasikhokhela vese uzothi uma ufikile ukhokhele imali mase uyogqunywa kuqala uqeda ukugqunywa kubulawa izinkukhu ezizokuhlanganisa nento oyithathayo uma sesibulawa izinkukhu kwenziwe lo mkhuba ke sizowenza ke sikuhlanganisa nalento ozoyithatha uma usuyabuya ufikele 19 floor uma usuyabuya useze 19 floor usuya e6 floor usuyohlanganiswa ke naso ke lesigubhu ozosithatha ke manje ukuthi namhlanje sibanibani uthatha lo muntu lo sicela lo muntu lo abe ukuthi kanjani na Babu Dokotela sithatha imali yabo siyifake amafutha la emakhoneni nala isente bese le mali siyithatha siyihlihlo khakhayini kuwena siyihlihlo sisho ukuthi kusukela namhlanje umuntu akabe isigwili imali ingaphili ayize kuyena ngazo zonke siyihlihle la kuwena ekhanda bese siyishisa le mali siyihlanganise nomuthi bese sikucabala ekhanda ngale mali ngoba suke sikufaka le ngoba angifuni uthathe into yemali ujike futhi uthi wena wakayithengi ijacket ka 6000
Babu Dokotela Babu sizobawujabula mfana siyabonga. Dokotela sathoza kakhulu bathi lokho Dokotela. Ake Dokotela ke ayike into ejabulile ngemali. Mega million money ching Dokotela. Ngiyaremember ukuthi sisekhuluma kakhulu ngemklomelo ekhona nezoba khona eyakhulukazi masikhuluma ngoba Dokotela naye neplan nje anayo masikhuluma ngemali nokuwinisa abantu ukujabulisa abantu Dokotela. Nakho manje sibinise umuntu u200 Dokotela. Isebenza njani le mpahla Dokotela? Lana sithi mega win sifuna ukuthi ku200 sifuna ukuwinisa ama appliances la ungenawo. Kunomuntu manje iketelo nalo nileli leplastic elimali lawaketelo la swathenga la ifake akhona ke la phela nje lithi mase libiya gijima uyocisha sifuna ukunika ukuthi uwine iketelo namhlanje eliyicisha lona ngesikhathi ugeza yabo uzolwina kuBabu Dokotela sikuwinise iayini ongathi muzo ayini oqala uayini entweni eceleni eyisensela yona ukuthi itexture la engakanani ikhipha amanzi angakanani sizokwinisa uthole lo ayini bese sekwinisa ke iappliance esibiza ukuthi imicrowave ehlangene nestove futhi hot plate njengamanje wena njengoba usensa hot plate okhanya ibhodi elilodwa usuzohluka nake nayo njengoba usensa istove eswisa amaswish nje waniqashile nje lona iDB kuyena akekho bese ungabusapheka bese ungabe uthenga isinkwa namasi kwavese umazi ukuyanini manje ke lento uzoba naso uzozwe abantu abangenele lo mncintiswano eMega Win bafonele number 062386 4530 lapho basuke befuna ukuthi bangenele lo competition then bakwazi ukungena ngifuna ukubanika ke account number abafaka kuyona labo 200 rand in order to win Plaka 1 siyabanika lo winile siyamenishina ukuthi usibani uwinile nansi number ithi 213 njengamanje ngena 213428066 uzofaka ke u200 rand lapho uma ususenda iproof of payment thereafter mase ukuthi ngomhlaka 1 sophinde futhi sikhulume la umhlaka 1 ke take note uzobe ungumgqibelo siyabawinisa ngomgqibelo siyabangenisa ku TikTok siyabafaka kuma social media zonke ethu o Facebook Instagram sisho usibani owinile ukuthi uma iphika lento sisho ukuthi usinike nePep store number yakhe yathi ngoba sifuna ukuthi kube into everified emva kwaloko siyake kubantu abathi bafuna u10,000 rand uzobe umhlaka 1 bazobe sebefaka u100 rand umuntu ofuna ukuziwinela u10,000 rand bazobe bebheja ke ngo100 rand ngo100 rand lapha thereafter ke sizobe sesidlulela kokunye okusala sifuna ukubona abantu besizakala Babu Dokotela owesizwe siyabonga Dokotela sathoza kakhulu Dokotela lokho ngiyazi ukuthi kuningi kakhulu okuzayo Dokotela hlasimba ke sibuke ke into Dokotela hey angazi but Dokotela sibhekisise le ndaba lena yezinyanga zangaphandle uma abantu bakwamanye amazwe beza la South Africa bebezinyanga then thina abantu balana bahambe siye kubo ithinto into yakhona uma sikhuluma ngezinyanga zangaphandle zila ezweni ngelakithi zina umuthi Babu Dokotela babo sisi babo jabulile lento ihluphile uma usuka ezweni lakini number 1 udinga ube ne-identity yalelo lizwe uma usunayo usuzoba nento esibiza ukuthi i-passport amazwe afanele amanye adinga nane-visa kudepend ukuthi uphumukele asikithi nje i-passport konke leyo document osonayo uzofika e-office ekuthiwa i-immigration office uzofika ugxivise ezweni lakini usho ukuthi ngicela ukuphuma ngiye South Africa ngiya kuBabu Dokotela umfana omhle nje ekhehla umlungu uma usufika ku-immigration South Africa kunombuzo abakubuza wona the purpose of visiting this country uthe wena uzoba ukwenzani la lento isho kwa-immigration iyona into yenza la ngoba sinenyanga thina esinazo la even ko mayimaye nalana eBray market eMlazi nakhona futhi embuzini sinabantu thina sebelapha nabadayisa ngemithi ababiza nangenya kodwa i-disclaimer abashongo bazo bathe nje tourist visiting my uncle yabo emva kaloko visiting my uncle useyinyanga yabo lento izofuna ukuthi ibhekisuse kahle ukuthi imithi abayiphethe akuyona yini ebulala izitshalo la kuthina bayilahla kuphi if ibe ukuthi ayisekho right ukuthi bangayidayisa ilahlwa kuphi ingakho sibithothi manje sesinama plant amaningi angazi ukuthi ihlahla sinilisi utho ukuthi ezithi ihlahla la seziba weak because
zicontaminated ile ihlahla zalabantu ngisho ukuthi lento kufuneka ibhekisiswe not ngoba kuthiwa sebazo kodwa kwenziwe umhlahlandlela ukuthi ngobani laba bazokwenzani imithi yabo siyayazini inasiphi istrain ikherisha mapha ama bacteria yabo ngoba kunemithi efika vese inenhlabathi yabe eminye yabo leyo futhi laba base Ghana neNigeria khona into abayidlayo bathi yami lokukhulu usidudla kufika lento inenhlabathi le nto leyana lezo zinto lezi ziyadinga ukuthi ke zibheke ukuthi ngempela abaka biomedicine eSouth Africa bayithatha ngesiphi isandla why kuze kuvunyelwe isitolo ukuthi kudayiswa ama herbs angekho registered ku MCC and MRC eSouth Africa kwalama herbs awaziyo kodwa ayadayisa eSouth Africa lento izosikhubaza ngoba sithola nabantu abaningi bangene kulabantu amaseseseshe umuntu akasamtholi lo muntu uselifakile imiliyoni emgqomeni ongaka kwathiwa kuzoba nemali akathathe lo mgqomo lona ahamba uvale after 2 weeks awuvula athi yabuye lo office sekuyathungwa isekho lento zonke kufanele aphinde sizibhekise singabe lapha indaba ukuthi lento iyenzeke kanjani kuubudedengu yini Babu Dokotela wabesizwe bawujabulile ufana umhleja khehlani ngiyabonga Imizi eminingi iyawo amadoda ayalala kuze kusekuseni umama wekhaya akanelisekile neze madoda woze kaBabu Dokotela sikunikeze iBlack Stick umvusanduku wamadoda uyiqinise ikhule kakhulu ibe namandla kujabule umama egamelweni ngeBlack Stick madoda ungathembela kwiBlack Stick kaBabu Dokotela sishayele ku 082 459 1816 noma ku 082 459 1816 Celele iBlack Stick kaBabu Dokotela kujabule umama egamelweni